Mina ngifuna kulesa ayibane nje because ukuthi ubale indaba yokushaya izandla nensimbi mhlawumbe oyiphendulela lapho. Okay. uJesu lapho mayiphuma nabafundi lithi iBhayibheli bahlabelela ihubo elisha noma igama elisha baphuma bahamba baya kuphi entabeni yomnqumo lapho kwakungekho insimbi babehuba ngani ngemlomo yabo. So angizwisisi into ethi isono mangabe ngizohlabela kugala something. Mawususho kanjalo sewuyamcabangela uNkulunkulu njengoba umcabangela nje ukuthi yona angithi mina noma ngikhuluma mina lento eshiwo umbhalo ukuthi umbhalo uthi asiphendulane ngamacunga siyakwenza lo lalela ngibuya kuyo lento okhuluma ngayo ngikulalela nje wakhulula ubani umbhalo ngoba ngikhuluma izwi ngafika ngafunda nganethezela ngathi ake ngibe sober hey ngathi ngibe sober ngoba hey ejubane bengizana malandela esel mhlawumbe soyikhuluma ngelinye ilanga.